Sibingelele eNingizimu Afrika, igama lami ngumzwa inkentshane njengoba nazi ukuthi samankentshane bafethu sihamba ngababili. Bafethu uma uqala ukufika kuleli khasi leli ucofoza usubscribe button, ulike, ushare, ucommente. Mowenza kanjalo ke bafethu uyobuyibekele emathubeni ukuthi noma ngabe kuthiwa yimuphi umsebenzi esiwufakayo kuleli khasi leli ufinyelele kuwena kuqala ezandleni. Ungabangiswa umuntu. Siyacela ke bafethu ukuthi nisibekezelele kakhulu. Ziningi kakhulu izinto esizenzayo. Siyabona niyabhala laphana kuma comment section, siyabona ukuthi niyabhala, kodwa ke sacela ukuthi nisibekezelele ngoba miningi kakhulu imisebenzi esiyenzayo noma mhlambe esixazululayo njengamanje njengoba nibona nje sinomndeni lana osibhalelile nakhona sizoxazulula olunye udaba olucayi ngalendlela exa kusathane. Bafethu niyazi ukuthi thina amankentshane asihlulwa yilutho, alukho futhi udaba esingakwazi ukuxazulula. Nawo ongakabhali onenkinga ungazi uhlale ugcine usuyilengisa. Kufanele wenze njani? Ubhale laphana, usibhalele, usho ukuthi unenkinga enjani, sibone ukuthi nathi singayithatha siyibeke phi, singayixazulula kanjani inkinga yakho. Njengoba nazi ke bafethu angihambi ngedwa ke njengamanje, ngihamba noNgiba lana. Bra wami hamba kahle. Uzikhamba kanjani? Siyancenga mfowethu. Siphathana ngosisi nogogo. Sicela bafethu sibona bazosichazela, sebesichazeli bethu udaba labo sesizwile. Okubalekile ukuthi bachazele mina ababukeli bafethu ukuthi udaba labo uthini, ukuze sisobona ukuthi sibasiza kanjani. Simbonana. Yebo sawubona. Siyaphila njani? Sisi uba igama nesibongo. Kunothando Sibiya. Gogo. Ugogo Mkhize lona. Yebo gogo. Yes. So siyabona gogo ukuthi impela wangazi nihlobana kanjani nosisi. Umzukulu wami lo. Yeah. Uzalwa indodana yami esiyahamba emhlabeni. Rest in peace. Manje sengisele nabo ke nabazukulu engisele nabo ke manje. Sisi wami njani? Ngiyaphila bhuti. Awusho ke sisi mhlambe leli udaba senisichazelile ke thina ke silibonile lonke, kodwa ke ngenxa ukuthi kufanele nichazele ababukeli ukuthi ingabe mhlambe yiluphi usizo nifisa sinisize ngalo. Hayi into kanje bhuti, sinobhuti ehlala naye, ubhuti wami engimlamayo, ehlala naye nogogo. Ubhuti wami uyena emdala kunami, mina ngiyafunda beseqedile esikoleni. Ugogo uyena osenzela yonke into, uyahola, uhola impesheni. Manje ubhuti wami uthathe ikhadi likagogo, wayemsiza qala kuyena oholayo abese ilethe imali ekhaya. Sekuphele u3 months imali akayilethi ekhaya. Imali akayilethi, akathengi lutho ekhaya, sesiyalamba isikoleni nami sengize ngamiswa, akusakhona ukukhokha esikoleni. Ubhuti akasayilethi imali. Into engixakayo ukuthi ubhuti uyayiphilisa. Futhi angaze ngizwe ukuthi ubhuti uyasebenza. Kodwa uyaphila ubhuti. Uyaphila nje ngambona uyaphila nje ubhuti, ucwebe nje yonke into ibizwa kuyena. Masembuza nogogo uvelala uyafuna ukushaya ugogo, avuke ulaka nje njalo masembuza ukuthi iphi imali kagogo ngoba phela awusenzeli lutho ekhaya. Manje sizocela usizo ukuthi siyolanda ubhuti asibuyisele ikhadi siziholele thina. Mana ke sisi ngiyakuzwa la ubhuti wakho njengamanje uhlala lapho ukhona ekhaya? Akekho. Kade nathi samgcina. Hayibo. Ubukangabuye akangangabuyi. Mayibuya ubuye enxilile. So unakho ukubuya? Mhlawumbe uyabuya mhlawumbe once a month. Mase mhlawumbe siphelile futhi nakhona imali kagogo. Ngoba siyabona ama notification engene efonini ukuthi ikhishiwe. Hayibo. Ayizinkinga ke lo ikhulumayo. So njengamanje ugcine nini nje mhlawumbe ukukhuluma naye efonini? Mangimbhalela kuWhatsApp uyangiblutika, kwesinye isikhathi angithuke athi angimnyeke, kanti le mali le kagogo kwakuthiwa izodliwa yimi ngedwa yini. Angabuyeli kwesinye isikhathi mina mangimfonela. Mina ngifuna ukuthola la sisi ukuthi
Ithi mama ukhuluma naye mhlawumbe nithi nifuna imali ithi yini edala ukuthi mhlawumbe athi imali angayilethi uke wasibeka izathu sokuthi indaba makuphela inyanga mhlawumbe imali engayilethi. Okokuqala wathi ikhadi freezile lahanjwa lo lungiswa ikhadi. Okwesibili uthe ikhadi intshontshiwe wabanjwa inkunzi waphucwa ikhadi. Kodwa manje maliphucwa ikhadi sithi akalivale phela akakwazi futhi nokulivala. Kodwa uyaqhubeka ugogo iyangena imali yakhe kodwa thina imali asiyiboni. Yo. Nike nazama mhlambe my sister ukuthi mhlambe niye kulezi zinto mhlambe ikhadi angithi ke kanje lezi zinto osasa kanje yabo. Saya kwaSASSA. Mhlambe nilibike lolu daba. Sabika kwaSASSA. Yeah. Sabika kwaSASSA okokuqala. Kwathiwa hayi ikhadi lizovalwa. Saphinde sahamba solivula. Ugogo ke uyamthanda kumzukulu ke. Waphindwa amnika ke kugogo ke ikhadi. Etshela ukuthi usezoshintsha akashintshanga. Gogo. Yini edala ukuthi ngoba uyabona umfana ukuthi uwenza kanje edala ukuthi mhlawumbe unganiki usisi ikhadi ngoba kubukeke ngazo ukuthi mhlawumbe usisi uyena oright kunobhuti wakhe. Ngalithatha ikhadi umfana wangincenga wathi gogo ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ngihambe ngiyoholela ngilokhuza. Ngase ngithi mina ayi ngoba wena omdala ke mfana wami sengithembe wena ke nangoba nalo uyafunda wena unolimi olumnandi kanjani maye sihleli ukhuluma kamnandi imali mangakatholakala hayi ayitholakala imali sesiyizitha angisazi ke nje manje ngoba nakho kusondele manje ukuthi abantu bazofuna nezimali zabo zayidokfela angazi nokuthi ngizokhokha kanjani sengikweleta imali eziningi ngaba ngisazi nokuthi ngizokwenza njani manje. Ish kokudlana idokfela yebo ngidlala idokfela ngizamela bona labazukulu bami Mala gogo njengoba ngisuthi sesekuphela inyanga ezintathu. Yebo. Kule nyanga ezintathu gogo wenza kanjani beniphila kanjani njengoba imali bengasayithola? Hey angazi baba ngazi kodwa bezama nje lokho ngingenayo okuncane lokho ngingenayo nje nomakhelwane besiza ngoba bayalazi usizi lami. Ngisizwe nayibona omakhelwane lapha. Kodwa nabo ngiyabona ukuthi manje bakhathele ngoba nalo mzukulu lo wentombazana akasakwazi nokuya esikoleni nezidingo zakhe ezinye akasakwazi nokuyithola akalibuyise nje ikhadi lami ngiziholele ngoba mangithi ngizonika lo wentombazana angaxabana naye. Kokuyaza mhlawumbe emaphoyiseni mhlawumbe zama ukuvula icala mhlawumbe ke. Ngazama ngathi kuye emaphoyiseni namaphoyisa ngenzela okwako nje ngaze ngabuya athi hambani nokhuluma ngoba indaba yomndeni xoxa sinewuba obalapha hayi ngeke ishap manje ubambela phepha bishap kwenzalani manje kwenzalani ngibambelani bishap kwenzalani no manje ngibambelani ho ngibambelani ngeke ushayeleni umsakana lapha ngeke bishap Yini inkinga yakho wena? Yini inkinga yakho wena? Imali imali yakho. Uhlangane nemali. Usebenza wena. Uyasoyeka wena, uyasoyeka usebenza. Mali yami. Mali usebenza wena. Mali usebenza phi? Usebenza phi? Usebenza imali yakho. Bothe imali yakho. Usebenza phi wena? Bothe imali yakho. Yimi usebenza phi wena? Baba. Usebenza njani? Usebenza phi wena? Gogo imali yakho mina. Imali yakho mina gogo. Imali yakho mina. Yona